Wabona ukuthi samshaya kanjani loya mfana lo. Hayi khona impela samshaya impela loya mfana. Ayi sasiza ngempela ayi ayi. Kungcono ngoba sagcine siyitholile izinto zethu. Ayi uqinisile khona. Lo mfana sesijwayela kabi kakhulu. Lento yabo yokubamba inkunzi la kumele iphile. Ayi sobaqeda futhi nje. Basijwayela kabi, sobashaya nje. Sekushoda lo nehluthu nje. Hayi. Asiqhubeke nendlela. Sengifuna nokuyidlisa nje le ngane ethi uKamahle. Ngenxa yokuba ishimane nje sunganzonda ubuthakathi. Akusona nje mina ishimane, into ngiyayela nje kuyona. Manje yini ufuna ukuyidlisa? Hayi, ongoba ngiyayithanda nje. Wena. Yini wena nje ubumthakathi. Uyigwala nje wena, uyigwala. Asikubazi. Akukho kwakho nje. Hayi, uyigwala. Ingane yabantu nje umshado yini? Hayi, mfethu. Hayi, akuwona umshado nje ukuthi ingane nje uma uyithanda nje ungayidlisa. Idlisa ingane ukuthi isazokwazi. Esitishi nesibili. Khona khona ukuthathela uphoxa wami la. Uba lona. Lo ukuthathela ifoni yakho newashi lakho. Hayi, lo mfana usijwayela kabi kakhulu. Manje somqalaphi ngoba emdala kanjena? Hayi, icebo lizozakha sambeni kuyobonakala phambili. Hayi, sambeni. Hey, ndoda zalana. Hamba kanjani? Angimashisele labo bhaca labo 250 past. Hayi, uma ngidinga ntambama uphuthume ngikulinda. Abuphila hayi. Ngicela ungathi ngingakudakela ngikuhlephula manje. Hayi ngikuhlephula sesibona. Hayi nabo phaca madoda engibazisayo umfihlo. Ngabathanda nje othi ngibabona. Abami labo phaca. Bewusabathola. Bengangikhaya nobhuti wena. Hayi hamba umtshela loyo bhuti phela abami labo phaca. Yini noma mhlawumbe unegonogono uyasho umfethu ukuthi abakhe labo phaca. Uma kungenjalo-ke hamba uyotshela ubhuti wakho. Kodwa simsabe ubhuti wakho ngombiza nje manje somsola. Uyena-ke lo bhuti wangithathela iwashi lami. Hawu, wenzani manje mshana? Mana baba. Unesho impela uyena lwathathile iwashi uthi into yasekuqaleni. Uyena impela nje. Mhlawumbe uyadideka. Ngathi ngiyakukhumbula nje bwana. Hayi ubhuti mina ngithathele iwashi lami. Oh, ayi mhlawumbe uqinisile and sengiyalibona sibonga. Hayi yili impela leli kodwa hayi wenze kahle ukuthatha ngoba ubafa akasezwa lapha ebaleni. Nami sengicabanga ukumshaya imali. Hawu. Yini wenze ngathi awazi manje wena usuyayisa lapha nokudelela uma futhi kanzima kabi wena. Hawu, kade udelela nabazali. Hayi wenza kahle na futhi. Hayi, akunankinga hayi bafowethu. Kodwa phela xa usiboleke phela iwashi. Ngimboleke kanjani manje bhuti? Cha sokubuyisela nje iwashi. Ngifuna ukulenza noma lo sisini sami nje liyangifanela futhi kuhleli kahle. Hayi lona liyakufanela kodwa phela nomshana liyamfanela iwashi kumele ethi ukuthi yabo. Oh. Usiboleke. Ngifuna lifake kokugcina. Yeah. Baka. Hawu amadala ngaqeda nje manje. Hayi start go. Hey lelo mfana, hey. Yini nale mina kangaka kwenzakalani? Hamba kahle. Hayi kuhamba kahle. Yazi ngithi ngizokubikela la ukuthi iwashi ngigcine ngilitholile izolo. Kanjani? Phela lesa sikora sishaye ngomunye uskili nobhuti. Uskile kanjani nje loyo? Phela sifikile lapha, isigora besilokhu sinqaba ngewasho. Ubhuti wathi ucela ukuthi ngilifake-ke okokugcina. Khona isigora sizolithatha futhi. Amase ngilifakile-ke iwashi, ubhuti, mina nobhuti-ke sabaleka. Eyi mina bengilindele ukuthi nje ziyokhala nje ngalesa sigora lesi. Hhayi kanti akukhalanga lutho ngempela. Awuyidingi nje into ezonivikela. Eyini yona? Ngishintshiza mina. Uyithathaphi intshiza? Yasho ubaba lapha ekhaya. Kanti khona intshiza eyashiwo ubaba wakho lapho. Ya. Manje anisebenzisi ngani ukuthi inivikele nina? Hayi bathi nje singayithathi sisayibekile. Hey ngikhohlwa ukukutshela futhi. Izolo masibaleka lapha nobhuti sahlangana nalesi sigore esasisishaya lapha. Hawu! Nahlangana naso. Empo sabaleka. Hawu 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 nenze njani-ke pho? Sibalekile phela izolo akukho okunye uma singaqhamuka la mina ngingabaleka. Sashaya nobhuti nangempama. Hawu, sashaya ubhuti wakhe nawe wathula wambuka. Bekuzokwenze njani? Hawu bengeke ngize ngivume nje mina. Wena uma singaqhamuka la uyovele uchamele. Hawu ngeke ngize ngibaleke mina. Asake sibone. Ngiphathe ngidedele. Yebo mfethu. Kuhamba kanje. Ngakho amashisa ngikuphathele wona. Sabo. Oh, nani? Yini wawabuka nje before usipho? Hayi la ngowakho intombazane. Ayimnandi ke bafo yamashisa. Tete ngiyabonga ukuthi ngigcine ngibatholile ophaca bami yini ngisizile ngiyabonga. Siyakuzwa. Inankinga. Asingasidedela. Hayi bese sengizomshiya. Lawa sebaningi. Yesicaba, mfethu. Intombazane nje oyibonela ongayazi. Ngibonile odisi ihambile. Hayi okay, ngasho banjalo-ke. Ayasazi sijinga. Vele nami ngizojika. Yena ile ndoda ibuye. Akabizokhipha amashisa amanye. Yemfethu asipho. Hayi lawa nzima madoda. Awusipho. Hayi kahleni madoda anzima lawa mashuthi. Imali awukahle mfethu. Hayi kahleni. Imali yakho phela. Hayi. Siyalengeza. Ayikhona ishiya impela kodwa kumele siyibambe. Ibaleka namashisa amnandi kanje. Yebo mfethu, ngithe ngiqeda nje kudlala amashisa ngezwe inhliziyo yami ithanda luyamjista nje. Nami mfo ngivele ngezwe inhliziyo igezeka nje. Hayi sisazombamba nje kodwa. Kumele simthole. Hayi. Hambani. Uyilo egcine ekuseni manje. Hayi bona. Uhleli la. Hayi ngihleli. Oh, hayi. Ngikuphathele le nto le yabo. Ngoba umuntu oney'nkinga kulezi nsuku ukwazi ukuthi umele kahle yabo. Hayi yebo. Ya, ngifuna uqala ubulale lo oyewashi. Uyena oyisa kakhulu. Hayi na kumele ngimlande namhlanje. Ya. Awukumbulale-ke lapho. Hayi okay, awuthi ngizuleke. Okay, okay. Oyi lapho. Ula lapho. Yawuzela. Hayi wena mfana ngibuyise njani mina yazi? Bhasobha. Hayi ngadlala ngadlala futhi. Ngasithanda nje isikibha sakho awusilethile. Hayi khohlwa phela ngizosithola kodwa. Yini nenkinga? Anginayo inkinga kodwa. Nenkinga? Anginayo.